Hayi, angiyazi mina lento. Usho ukuthi seningasuka la nisuka khona madoda nihambe nongcwaba ugogo wakho Khuzani senimsaba ngalowo ndlela uKhuzani ukuthi manje ngaya emngcwabeni wakhe useyonzonda emngcwabeni kagogo wakhe. Nize nithathe ngishama ngamicrophone yokhulume nje into engahlangene nogogo odlulile emhlabeni nize nifakaze into eningazazi. Thosa nihlama ngawo ukuthi ngasona ungoma impela drive nisuka ungoma nokhuluma umsangano emngcwabeni kagogo into engahlangene nogogo. Bekuyini ukuthi nithi phephisa mfowethu rest in peace gogo lale ngokuthola ugogo. Senithatha impela nidela ikhathi zeni madoda nongcwaba ugogo waKhuzani ngoba nisaba nje uKhuzani nje seniyeka yonke into eniyenzayo nongcwaba nje ugogo waKhuzani. Senimsaba ngalowo ndlela madoda useyisilwana ngalowo ndlela uKhuzani usengaze niyeke yonke into eniyenzayo nihambe nongcwaba ugogo waKhuzani. Nithatha ama-microphone nikhulume ugogo washo wacima into engahlangene nogogo usukhuluma into engahlangene nokushona kagogo ngenxa ukuthi senadlula nisukele wona ngoma ndrive all the way wona ngoma nongcwaba ugogo waKhuzani. Hayi labaya bafana bokudlala la abandla sengathi uyinsizwa yakweni impela usho ukuthi uyinsizwa yakweni uyibhungula yakweni umdala usunga drive imoto from le wona ngoma noma le eThekwini uyongcwaba ugogo omunye umfana ugogo ufika uthatha imicrophone yokhuluma emngcwabeni kagogo kaKhuzani into engahlangene nogogo. Hoyi khona kufanele nisitshene wona hayi ngeke umpano njani ungayenza le nto le ngoba phela ibhungu mashone lo gogo walo hayi mfowethu siyakukhalisa or uyafika mhlambe uzomkhalisa before umncwabo mfowethu siyakukhalisa nakho esikhala ngakho uyabo siyibandla hawu siphila nawe futhi ugogo wakho siyazi ubumtha usuyemncwabeni othatha imicrophone uKhuzani kuwukuthi kule shit. Hayi nizihlamba bafana bami ngeke hayi nizihlampela impela into nizihlampela ngeke uyijonga impela usuke kwenye indawo kwesinye isifunda uye kwesinye isifunda uyongcwaba ugogo thatha imicrophone khulume lapha emngcwabeni kagogo. Nizihlamba bafana bami hayi ngeke ngiyantshena mina hawu ngenxa ukuthi nisaba uKhuzani nje nisaba ukuthi uKhuzani mhlawumbe uKhuzani uzonizonda noma uKhuzani bengeke nizonde bengenzela ukuthi uyazi ugogo uyilunga lomndeni. Yebo khona ugogo kaKhuzani kodwa uyilunga lomndeni okuhle nje ukuthi nithi elale ngokuthula umuntu omdala ephumule. Sorry mfowethu indaba ukuthi nizo drive imoto impela nidele yonke into eniyenzayo nongcwaba ugogo thatha ama-microphone nifutha amakhala nayintshebe zokudlala nithi hey ugogo ufakazana ugogo phela emngcwabeni kufanele kukhuluma abantu abazi ugogo kufanele kukhuluma abantu abahlangene nokushona kagogo. Nina niyasuka la nisuka khona niyongcwaba ugogo waKhuzani. Hayi bafana hayi fusekhani mina hayi fusekhani hayi fusekhani.